Inhliziyo yayazi indlela, Part 4. Kodwa wayezizwe engathandi nje ukwehla ngenhla, ezwe ukuthi akehle ngezansi. Wakhuphuka-ke ngoChurch Street ebheke kumkhandi wezicathulo. Ekukhuphukeni kwakhe uthe lapho ebheke ngale komgwaqo amehlo akhe ahlangana nobuso obuthile, ubuso akujwayele. Wama, wabukisisa. Nempela lobuya buso ubujwayele. Lobuso ubujwayele emicabangweni, lobuso uphila nabo zonke izinsuku. Lobuso ngobomuntu besifazane, uhamba ngale komgwaqo yena uyehla. Njengamanje usamile uMlungisi, amehlo akhe alandela loya muntu wesifazane. Akasabanakile nabantu abedlula eceleni kwakhe, akasababoni, akasaboni lutho la edolobheni, usebona lowaya wesifazane kuphela. Uthe esuka lapho uMlungisi wayewela umgwaqo wayilandela le ntokazi. Uthe lapho esayilandela wayibona seyima, ame nayo. Lapho esathumile wayibona isibuya ikhuphuka iza ngakuyena. Nakho phela enze njani? Cha makame ayilinde. Wama ke kanjalo walinda uMlungisi. Emva kwesikhathi eside kangaka elindile, nempela ithemba lilahlwa. Acabange ngalokhu uMlungisi ngesikhathi intokazi isakhuphuka, kodwa lutho, kusheshile, asiside lesi sikhathi, akubone lokho. Kodwa nakusona lesi esifishane bekukhona ukukhathazeka, bebukhona ubuhlungu. Manje nansi intokazi phambi kwakhe, ayimise. Uxolo, kusho uMlungisi. Imi intokazi ibheke ngakuyena isonge izandla, imuthi nje njo emehlweni, kepha angabi naluvalo. Angithi wena nguNokuthula Mbhense? UsenguMlungisi lowo. Yebo, kuphendula intokazi ngomusa. Sasifunda nawe Eshowe ibanga lesi-6. Mina nginguMlungisi Bathunzi. Akabange esabuza noma isamkhumbula yini intokazi le noma isamkhumbula. Wavele waqhubeka khona lapho nje. Intokazi yona yavele yanqekuzisa ikhanda ngokuvuma ikhombisa ukuthi iyamuzwa. Akwangacaca noma iyamkhumbula yini. Kade ngangikucabanga, ngeke ukhole. Selokhu ngakucabanga njalo ngikukhumbula. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini. Lokhu wahlala emqondweni wami. Ehluleka ukuqhubeka uMlungisi, angazi ukuthi uzoqhubeka athini. Intokazi lena yayimbuka impela imgqolozela. Kwabonakala ebusweni nje ukuthi iyamangala. Nangu umuntu bo, uthini lo muntu? Sonke lesikhathi ubeyikhumbule icabanga. Nakho phela. Uthe kusabonakala ukuthi uNokuthula wanzondo lo usamangele. UMlungisi wambona esemamatheka. Kodwa lokhu kumamatheka kaNokuthula akakuthandanga uMlungisi ngoba kwabonakala ukuthi kungokokubhinqa. Habe, nansi imhlola yami bo, kusho uNokuthula. Lawo mazwi nokho akawashongo ngolaka, wawasho kahle nje. Kwabonakala ukuthi uwasho ngoba emazwini awaziyo akhona emhlabeni awekho angase awaphimise ngaphandle kwalawo. Wayezothini nje nempela mayelana nalokhu kwakushiwo yilo mfana wakaMathunzi ophambi kwakhe? Ngisahamba, awungeke, ngihambe ngijahe kabi, kuqhuba uNokuthula ethatha inyathelo lokuqala nelesibili alandele uMlungisi. Bahambe kancane, bayakhuphuka.